Kahle kahle njalo wasiqala ku Spotify. Qala ku Spotify. Awazi uSpotify uyithenga kanjani ingoma yomuntu ngoba uSpotify iprogram kahle kahle leyana esebenzisana nomusic. Usuyozuthenga ingoma yakho uzoyenzana Spotify ingoma yakho. Uyithengelana. Kahle nje wona wasiqala ku Spotify. Lokho esikubona namhlanje hayi ngoba sikuthuka. Khona umuntu okuthiwa engakhansela i-offer ye-World Cup. I-offer World Cup i-offer engafani nawo wonke ama-offer osuke wathola. Uma uthole leya offer usuke uthole everything. Malini ongabuya nayo kwi-World Cup? Malini ongabuya nayo ngengoma wenzele i-World Cup for i-continent? Ukuthi nje umculo wakho mfethu ubudayise ngamanga, which is wrong. Kubalekile bafuna ukuthi usitshele iqiniso. Ngoba ekugcineni siyawulalela umculo wakho futhi siyawusebenzisa umculo wakho, siyawuthenga, siyawukhokhela, solalela imali. Kodwa mase uzofuna ukuthi usuthenge ngamanga, solalele ngamanga hayi baba. Iqiniso lakho nje siyalidinga kahle kahle emculweni. Siyalishoda nje ngeqiniso lakho. Ngathi mangabe ubhekene nezimbangi zakho ubone ukuthi ziyahlula bese ufuna ukuthi thina sikholwa amanga. Wena yilwa ngendlela efanele ukuthi uwine ngayo kwimbangi zakho. Leyo ukuthi wena ubiziwe kwi-World Cup ufuna ukhipha ingoma World Cup wakhansela ngoba ubhizi ngani obukhipha ngoDisemba. Ubhizi ngani? Ubhizi ngani obukhipha kanye ngonyaka? Usungaba busy nje ngoJune nje, just June July. Nakhona June bani i-World Cup iqala phakathi noJune iphele phakathi noJuly inyanga eyi-1. So ubhizi ngani kangaka? Hayi ba. Funa wamukele nje mfethu ukuthi ithuba litholwe abanye balisebenzisa. Wena kazi uzothola lelo ukuze sizokwazi ukunderstand ukuthi ukulingana kwenu kugejanaphi, bani omkhulu kunomunye ngani omncane. Ngoba ndamo uqamba amanga ndamo ukuvela ukuthi kahle kahle along the way bekuvela kungekhona lokho esikwazi nalokho besikutshela. Funda nje futhi ukuthi wamukele ukuthi hayi zikhalile emajazi. Ama-defender sesikwatini akazi ko-defender abantu. Asazi ko-defender. Ama-defender awekho sesikwatini. Ko-defender lo yedwa yo-defender koze kunqamuke iqakala. Ayikho isidingo sokulokhu ukudefenda mfethu. Wena nje ungayimbandakanye nento engahlangene nawe. You like it? We got it. Discover playlists specially made for you on Spotify. Spotify cha uthwele ngeqompela ke manje hayi ngaboganga. uSpotify siyabingelela nje kubalaleli boKhosi FM, uKhosi FM umsakazo wamphambili obingelela umthandeni SK. Iyazethula ke umuntu ngaso sonke isikhathi. Kunjalo nje ibrand isasebenza. Umthandeni SK lo igcwama elisha umnikazi weGushi leParis. Njengamanje indaba ngoSpotify namhlanje. Abusuka madoda. Akekho umuntu ongalibona izinga likaMaskandi ukuthi ulikhula kangakanani bakwethu. Okwesibili umculo kaMaskandi ke la umthandeni SK ubambe ikhulu kwiqhaza thini uMaskandi nawo ubekeleli izingulo namhlanje. Okwesithathu Spotify uyibophezela ke ixhasele ke la umculo kaMaskandi kanye ke nomculi umthandeni SK ukuthi ke aphumelele. Yingakho ke namhlanje sikhuluma naye nje ke. Mkhaya ake sibuke emuva mfowethu usukela kwi-album yakho leya kuze kuzofika engomeni lezi eyishise ikhotha iGushi kanye neParis. Ungalichaza kanjani? Emkhaya akukho okubaluleke kakhulu njengokuthi nje singaqala sibonge kakhulu uNkulunkulu ekuthenini aphakamise ibrand kaMthandeni SK. Uzokhumbula ukuthi mina ngigcwama elisha ngindlaba ephika ngomshove enkankwa abanenkani njalo njalo. Phambilini mawukhuluma ngama-album akudala bekwaziwa ukuthi ukuzube ave nihlekisa abalandeli bamaskandi niyahlekisa ngempela. Ngo-22 September 2006 uKhuzwayo wamemezela ukuthi ingoma yakhe isidlala kuwona wonke ama-advert naku-television isizovela ingoma yakhe idlala lapho. I-advert sometimes iwa 5 seconds, 10 seconds, 15 seconds, it doesn't matter. But kwaba ne-deal eyaba khona between Khuzwayo nakuSpotify ngaleso sikhathi leso ngengoma yakhe ethi ngavela ngamnika babeyithandile basebenza ngayo. Ukuthi-ke yini enikuphikayo
manje nikhuluma nize nigxaza amathe angazi ukuthi yini kahle kahle enisuke niyiphike yadlala impela sayibona namanje sasekhona mawuthi uyayichecka Spotify uMthandeni wathi yena uzoba ne-interview no Spotify lapho Khosini idate kwakuzi-9 July 2025 lapha nohlelo likaTshatha ngathi uTshatha ngazi noma ehamba noMbrose ngesikhathi leso kodwa kwathola ukuthi uTshatha uyena kuSpotify lo Mthandeni ayemo ubani oqamba amanga ubani osukela amanga lapho between uKhuzani noMthandeni ayikho iproof le ayikhuluma hleze eyo Khosini uMthandeni hleze ekhuluma each and every time uyayena kokugagaza bembuzo yonke imibuzo ngoSpotify yilokho kwase kunjani-ke lokho ayisekuyele athi uma yana Spotify noma bayikhandele ipokoza kwaba nondaba ukuthi kuzoba ne-4 May laphana e-Orlando awoda ne-4 May nkosi yami kuze kube namhlanje i-4 May akaze ibe khona uKhuzani kuloya nyaka wathi uzoba nomcimbi wathi uzowuhlisisa wawukhanda kahle-ke sewukhandela kuphi eCarnival City kuze kube manje lo mcimbi lo usasekhona usuphinde kabili iminyaka elandelana so ubani oqamba amanga ukuthi nina abalandeli bangale niyathanda ukuthi nisenze uclever kakhulu nizenze ngathi nazi kakhulu ngosiyazi nazi ukuphikisa abantu bengekho into isobala vele lifuna ukuyiphika lifuna ukuyichaza washa wacima ukufavor umuntu kunivala amehlo hleli nithi abantu bakhuzana bawukuthi nikhulume zokuthi niyithandayo kodwa mina ngibona kuyinini ninenkinga ngoba nikubona kumele nidefende into engadefendeki akaze asho lutho uMthandeni uKhuzani akasho lutho leyanto leyana indala uKhuzani ayikhulumayo uKhuzini so if lento ikhomba ukuthi injengoba eyisho uKhuzani likuphi iphutha lapho cause is the way it is asazi-ke ukuthi yena kuyoze kufike kodwa-ke ubufakazi lokodwa libufuna yibo lokhu nansi i-advert ingoma bayithenga bayisebenzisa i-advert wathi ubiziwe uKhuzini ubiziwe uSpotify kuyakuJatha uSpotify so ubantu oqamba amanga lapho so lokhu siliphenye ibheshi kodwa nasi nikhombisa ukuthi namanga angakanani bafana akuhluphi khona siyazi ukuthi kunzima ukumukela ukuthi uKhuzani uvulele insizwa kwamanqele iminyango lapha kule ngoma bafana siyibongele futhi ngalokho asimdlela umoya indaba inani balandeli ngenxa ukuthi njani nithanda ukuphika isidingo singekho Asuka madoda. Ngicela kahle. Ake,